Sawubona mbukeli, sithanda ukubingelela bese siphinde sikwamukela kweza namhlanje kuyizona ihamba phambili sikuphathele zona. Siyathemba ukuthi njengoba lapho ngasekhaya ukusanethizekile usuku lakho luhamba kahle ngaphandle kwezinto ezenzeka njengoba namhlanje siza ngeindaba ezingezinhle kodwa ke sibonga okuyikona okuqhubekayo okuyikona esikuphathele kona. Siyazi ke ukuthi namhlanje kunokukhukhuleka ngoqo wemashi eyenzeka lapha eThekwini edolobheni eKZN lapho khona kuhlangene khona abantu abaningi bezoseka ubaba Dlamini olinyalelwe amawele akhe izingane zakhe ezimbili ngebhade ke eyodwa kulimaleni kwazo lezo izingane idlulile emhlabeni. Namhlanje ke kuhlangene abantu abahlukahlukene laphana eThekwini kubalwa khona nabantu abadumile ikakhulukazi ama social media influencers kanti ke namaqembu ezepolitiki akhona kulombhikisho noma kule mashi azoseka ubaba Dlamini ukuze ubaba Dlamini athole ubulungiswa ngokulinyalelwa izingane zakhe amawele. Sicela nje ukuthi sikulandise kafushane sikulandele emuva ukuthi ngabe kwenzekeni na. Ngomgqibelo odlule ingane bezidlala lapho sihlala khona kwiflat elibizwa ngokuthi ihome elikhona lapha edolobheni yaseThekwini kanti khona lapho eflatini kune lift leyo lift ayisebenzi akekho ke owazi ukuthi ngabe akhona yini amasayini abebhale ukuthi ilift ayisebenzi. Ingane itheme idlala ke zangena phakathi eliftini leyo engasebenzi ku 4th floor ngebhadi zawa nayo ilift zazayo shaya ku ground floor phansi lapho ke ekhona eyodwa ingane ithe yadlula emhlabeni kanti eyodwa isalela impilo yayo esibhedlela. Namhlanje ke mbukela ke sikuthathe sikubeke nje kafushane ukuthi ngabe yini eqhubekayo khona laphana kule mashi kuyona eqhubekayo eThekwini. Bahlangeneke abantu bayizinkumbi njengoba ubona le front view oyibonayo lapha mawubheka emumva kuwona umgwaqo baningi abantu akubonakali ngale. Mbukeli ake sikuthathele izinkulumo ezibe nohlonzo okuyiwona ama clip namhlanje azokwekhela umqondo ukuthi ngabe le mashi imayelana nani na. Ake silethele ubaba Dlamini sikutshele ukuthi kuyona le mashi eqondene nokudlula kwemhlabeni kwamawele kaBaba Dlamini. UBaba Dlamini nje siyaphatheka kabuhlungu esayithoba amanxeba kuyo le mash naye usesinde ecishe eluza impilo yakhe njengoba kukhona namaphoyisa lapha amaphoyisa ke ahlale khona mangabe kunemash. Elinye lamaphoyisa liye ladubula lapha ke singakuyena uDlamini ngenhlanhla yakhe uDlamini wasinda kodwa ake sizwe ukuthi ngabe kwenzakaleni njengoba ubaba Dlamini esedutshulwa naye esinda kanjalo. Sebekhipha namaphoyisa asengijubulile la ngerubber bullet. Njengamanje nje la. Sho njengamanje sekuyisilonda esibili manje ufike ulinyalelwa izingane sekuphinde kulinyazwa wena futhi njengamanje. Kunjalo mfethu. Bese bedubula abantu la ngabaleka kakhulu ngabuyela la ngijubula iphoyisa. Okay. Yazi yabhlungu into eyenzeka kuDlamini ngaze wena mbukeli ungasekhaya uthini na ngalento eyenzekalayo kodwa ke mhlambe nawe uyadinga ukuthi uthole ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Ake sikunikeze iclip lapho kona uDlamini eyikhulumela echaza ngokwesigameko naye asificile laphana endaweni yesigameko khona eBhilidini ihome le emva kokuba ingane zakhe seyiwile uma ngabe ebizwa umphakathi ukuthi ngabe yena ufica isimo sinjani. Sengiyehlake sengiyagijima ngiyaphansi uma ngifika la eground nakhona mangiphusha umnyango wale lift engasebenzi kumnyama futhi kwamele ukuthi ngingeneke emgodini ngilekelele abanye abafethu ngikhanyisa ngetoshi lefoni ngibona isikijana esimhlophe umbala omhlophe ngabona ukuthi umfana wami ke lo la bafethu bangibafica abantwana bami babelimele ngalendlela engachazeki babekopha kakhulu ngendlela yokuthi igazi liphuma emahlweni liphuma emakhaleni liphuma emlonyeni liphuma nasemadlebeni kumfana waqhuma nasekhanda mawufaka isandla la ngemumva esiphundu kuyena wawuza ukuthi ngazi ukuthi ithambo licrackile mhlawumbe
ukhona lokumhlotshana ecabanga ukuthi uchopho bakhe. Intombazane naye iphuma igazi ngomlomo namakhala kodwa yona iphefumula. Kwamele ukuthi ke ngiziphuthumisele mina bona esibhedlela ngoba ngangeke ngisakwazi ukuthi ngilinde iambulance. Ngoba mhlawumbe intombazane ingaba iphili namhlanje. Ngingamuleke yasesibhedlela ngibuyele ngapha ukuthi kwenzakaleni mangifika ekseni sengiphuma esibhedlela. Uma ngifika la ngifike vele sebethintile abalapha eHomi sebevele beqalile sengisho amateke engaka bathumela nomentaleni banga kuyona ekusho ukufakaza izinja abahambe icala lavulwa ngesonto ekseni ikhathi kwaku-11 amaphoyisa afika ezovula icala athatha istatement emoshwari ngasisayina abesethi kumina hamba sokufonela yeheni webantu awezanga nami awasiswe izinja nazi izinja lapha la ikhona izinja odoti eze ngalelo langa ukuzobheka ufakazi. Kwamele ukuthi ngomsombuluko ekseni ngizivukele mina ngiye kumseshi ngolandelela ukuthi kwenzakalani. izinja Uma ngifika kumseshi landelwa inja istatement engisithathile asikho, idocket empty. Mbukeli ngasekhaya uma kuwukuthi mhlambe ungumuntu nawe olaziyo leli flat okwenzeka khona ngabe kunjani, ngabe njani isimo senhlalo khona lapha ngoba khona bathi iflat alivalwe kanti linjani leli flat mekuthi mhlambe niyalazi njengoba kwenzeka izinto ezibuhlungu nje ezikhalisayo noma ungekho khona kodwa mawuthi uyezwa into eyenzekile uchazelwa ekhuluma uDlamini lapha kubuhlungu kakhulu uma ngabe usamajina isimo okuyona into eyenzekile lapha nakulimala izingane njengoba enye ilwela impilo yayo esibhedlela kanti enye idlulele emhlabeni beyifihlwa nje kuyo lempela sonto esuka kuyona. Kanti ke mbukeli sizothanda ukuthi sikubonise iflat okuyilona ekhulunywa ngalo mhlawumbe uyalazi mhlawumbe awuzazi igama ezenzeka ngaphakathi ugcina ngokudlula nje khona nezingane kaBaDlamini okuyizona ezibe kule ngozi kanti ke edlulile emhlabeni ile yomfana intombazane isalelwa impilo yayo esibhedlela engathi ke abantu abakwazi ukuthandaza bengaloke beyibeke njalo emthandazweni ukuthi isinde ilulame ibuye ihlale nobaba wayo uBaDlamini. Okuyikona ke okuvuse noma okuyikona ukuthuthukelise umphakathi ikakhulukazi okuyikona okwenzekile lapho uBaDlamini bengabe efuna ubulungiswa emva kwalesigameko esehlele izingane zakhe ukuthi utheme ibika le ndaba kubanikazi beflat irespond ayitholile kubona namaphoyisa uthe wasichazela ke mbukeli iclip yakhona esiphathele yona isicelo ukuthi uyizwele uDlamini ekhuluma. Sanibona nonke bakwethu, uDlamini okhulumayo, ubaba wengane ezilimele eyodwa yadlula la eHomi eThekwini. Cela ukuthi ngiqale ngokuthi ngibonge support engiyitholayo. Ngiyabonga kakhulu eSouth Africa kuwo wonke umuntu okhala kanye nami nongilekelelayo ekulweni ukuthi ngithole ubulungiswa for izingane zami. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ngiyabonga. Izandla zidlula ikhanda. Then ngesimo sala eHomi ukuthi kwenzakalani kunzima kunokusabiseka zonke lezo zinto njengoba ngiziveza nizibona. Okunye okubuhlungu kakhulu
abazali bengane ezazidlala nezingane zami bayafisa ukuthi bakhulume, bayafisa ukuthi bafakaze, abanye babo babe khona bengilekelela ngikhipha ingane zami emgodini. Even nabanye abahlali abakhona la abangenazo izingane bayafisa ukukhuluma kepha bayasaba, abakwazi nokuthi babonakale besondela kumina nokuthi bazongibona nje ukuthi bazokhalisana nami ngoba bagadiwe. Ihome ikhipha ama-spies, inama agent aswenkayo angayigqoki i-uniform, ahlala asengaphakathi khona le building agada abantu. So kunobungozi for wonke umuntu ola ngaphakathi ngoba abazi kuzokwenzakalani uma bekhuluma. Okunye okwenziwa yihome ngaphandle kokusabisa abantu, abazali sebe approachiwe akade bedlala nezingane abanezingane ekade zidlala nezingane zami, ba approachwa ba offerishwa i-counseling. Kodwa mina njengomzali olinyalwele akuqaliwe ngami ukuthi ngi-approachwe ngendlela e-right, ngi-offerishwe usizo, ngi-offerishwe i-counseling. Akekho noyedwa osaqhamukile wakule nkampani le noma kubaphathi balebhilidi. Okubuhlungu bakhipha ne-statement, baqamba amanga, bathi sebebonene nomndeni, bayalikhipha usizo kanje. Konke lokho akuyenzeki. Akekho nomuntu oyedwa engimaziyo wase-home office. Abantu engibaziyo base-home yilaba abangabasebenzi abasebenza kuleli bhilidi, ibona kuphela engibaziyo. Ebaphathini babo angazi obani abaphathi, akazi nje baxhumane nathi. Into abayenzayo sebengisendela uWhatsApp, bathi kumina sicela ukulekelela ngomncwabo, sicela ukulekelela lapho singalekelela khona. Umsendela kanjani umzali wengane elimele uWhatsApp? Umsendela kanjani umuntu oshonelwe uWhatsApp? Kungani ungaveli uzokhuluma naye, ukhombisa ubuntu, uhlale phansi, usho ukuthi indlela eyaphambili njengamanje sibona ukuthi senze kanje ukulungisa lesi simo. Kunalokho basenda uWhatsApp. Uma nguphendula uWhatsApp ngibuza ubani, ithini i-address yakho, awuphendulwa futhi. WhatsApp nje oqhamuka undiza as ukuthi uqhamuke home, bathi bayi-home management. Umsendela kanjani umzali uWhatsApp esesimeni esikanje? Kungani ungaveli uzokhuluma naye? Kuphelile u7 days akaze kuvele ngisho umuntu oyedwa. Even nasesibhedlela kwafika abazali beingane ezadlala nezingane zami, abase-home azange baqhamuke. Ngokusho komunye umzali owayekhona owasala ngemumva emva kokuthi mina sengiphuthumisa izingane esibhedlela, abase-home bafika bathi bazobona ama-lift. So bachuza ukubona ama-lift, bacishe nobufakazi okunokuthi bakhethe ukusindisa impilo yezingane ezilimale ngobudedengu babo. Yilokho ke okungikhalisa kakhulu. As much as kufanele ukuthi umuntu azile kube njani, kodwa ukulwela ubulungisa beingane zami angeke ngiyeke. Angeke ngiyeke ukulwela ubulungisa beingane zami ngoba kunobugebengu obukhulu njengoba ngichaza, abantu bayasatshiswa. Ngesikhathi sekufike u-detective omkhulu la wala eKZN emva kwensukwana esezoqoqa ubufakazi, wabuza kumina wathi bakhona yini abantu obaziyo abangafakaza? Ngamtshela ubaba ngathi bakhona abantu detective abangafakaza kodwa bayasaba. Ngazi ngamfonela omunye umzali ngathi kukhona udetective la ucela ukukhuluma nawe. Wathi kumina, mfowethu, ngiyafisa ukukusiza kepha ngiyasaba ngendlela isimo esiyilona
esiyisona kuleli bhilidi. Ngiyasaba angeke ngikwazi. Kuzomela ngisiwe endaweni ephephile noma ngikhuluma izwi lami lishintshwe kungazwakala ukuthi mina. Futhi uma niqopha ivideo nenze sure ukuthi ubuso bami anibuvezi. Usho kanjalo nje sikhona la ebuilding sinomseshi. Ngamtshela umseshi ukuthi uyazwela ke ukuthi uthini ngoba ubhudi ngamfaka ku loudspeaker. Ngathi uyazwela ukuthi uthini, akuphephile for abantu la bayasatshiswa, akufanele bakhulume. Ngaleso sikhathi kwakhona amadoda adonsela ku4 noma ku5 asehome amanye ehlomile. Phambi kwakhe umseshi emile. Umseshi mayikuphuka eyothatha ufakazi ayamlandela. Engiyazi yam approach umseshi imbuza ukuthi wenzani. Wathi umseshi ndoda samaphoyisa angeke usibuze ukuthi senzani. Uyabona senzani futhi asiyidingi imvume yakho. Eqhubeka lo mfowethu lo othunyelwe ihome ebuza ukuthi imvume niyithole kubani. Wathi umseshi asiyidingi imvume. Siyasebenza la. Uyazi kwenzakaleni. Ungasibuzi lo mbuzo. So babegqoka into ezimnyama bonke nje. Yilento esiyenziwa ihome. So banama undercover agents angayigqoka iuniform. Okufaka abantu engcupheni engozini. Usira kumele uyibhekelele lokho ngoba iboss security nehome kumele babe held accountable for lento leyo abayenzayo. Abakwazi ukuthi babe nama undercover agent ebuilding agadi abantu ukuthi bangavezi ubufakazi. So usira namaphoyisa kusafanele uke uhlale phansi ubhekisise lento futhi ukuthi kwenzakalani kahle kahle la ngehome, kwenzakalani kahle kahle ngale boss security, ukuthi ngempela le nkampani yama security isemthethweni yini, iyayilandela yini indlela ngoba i-security kufanele ligqoke i-name tag ene-sticker la i-name tag ebhala usira enosira number negama labo. Abakwazi ukuthi babe nama undercover agent ebuilding ngaphakathi. Abantu abangayigqoki uniform ingozi enkulu leyo, akukho emthethweni. So isimo ke lesi engibhekene naso ngoba ngisho ngiphuma ebuilding ngikadiwe, abanye mhlawumbe bangilandela ngaso, kodwa nje isimo sibucayi. Kodwa ke angeke ngiyeke ukulwela ingane zami. Lempi engibhekene nayo inzima, kodwa ngiyathemba ukuthi ubulungiswa ngizobuthola. Ngiyabonga kakhulu. Ungathini mbukeli ngendlela amaphoyisa ahandlishe ngayo icase kaDlamini kanjalo nesimo sakhona lapha ebuilding ihome ngendlela okwenzeka ngayo abasendlishe ngakhona iprocess nje hamba ngakhona. Uyaquliseka ngendlela umthetho udlale ngakhona indima yawo kusuka nje uDlamini elifaka udaba emaphoyiseni kuza kuba manje njengoba kunemashi eseze amaphoyisa edubula ebhekisa ngakuyena. Lithini elakho mbukeli ngasekhaya igama indlela ingalomthetho ehandlisha ngakhona ezinye zezimo ezibucayi lapho khona kusuke kumele khona nawo adlale indima yawo njengoba sibona enza nje lapha kuDlamini. Sesiyohlangana kwe-comment section sithembe ukuthi usubscribe ileke mekuthi uyathanda ukuthi siqhubeke sisebenzele wena sikuhlanganisela okuyikona konke okwenzekayo esizweni sase South Africa.